Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazwi la homecoming ngomhla ka-19 August. Guys, kwamshubela-ke uShwabiwe noShobane njengamanje kuye kushiwo kuthiwa inyembezi zamanje aziveli phansi, singathi sifundo manje sebeyasifunda kanzima. Ngoba-ke uShwabi namhlanje ufonele indoda ekuthiwa uMadondo athembele kuyona ukuthi ngisize phela ngebhizinisi lakhe leli selitengatenga. Ibhizinisi lakhe guys liyawa, kufike nanoyedwa umuntu ozothenga lapha e-tavern. Kuloke nje kwakuba ney'nsolo zokuthi-ke ucweya iy'cubu zabantu. Ubani vele ongahambe uyophuza e-tavern la azi khona ukuthi masedakiwe kungenzeka aphindele emumva esengenayo into eyodwa. Anyway, asikho lapho. Guys, ufikile-ke wamfonela uMadondo washo ukuthi, Madondo, ndoda uyangazi wena, sokuthi sinawe ibhizinisi lami laziwa wena. Uyangazi ngiyindoda eqotho la emphakathini, ngiyahlonipheka. Ayifani nami lento ekuthiwa ngiyenzile. Abantu abanomona laba bathe ngenze lento. uMadondo kubonakala ukuthi hayi cha, ngathi uyaphikisana noShwabi. Kodwa uShwabi ezama ukuncenga, wagcina seyivalile-ke ifoni uMadondo. Kuthe kusanjalo kwabe kungena uShobane. uShobane nawe uyabonakala nje ukuthi uney'nsizi zakhe uzithwele ngamahlombe. Uthe mengena khona wathi, eyi ndoda, ithini indaba ka-advocate? Icala lethu li-Friday. Wathi, ongiyeke ngaloyo, yazi kuney'nto ey'ningi kanjani ekumele ngidile nazo. Wathi, hayibo, impilo yami imile ndoda, kumele ngazi ukuthi samtholani lo advocate. Wathi, lalela, hawu wena wethu oney'nkinga, awuyilungise leyo ngokwakho, mina ngisabhekene nezami nami. Guys, kuhambe isikhashana-ke wafika u-advocate. Advocate-ke uyindoda engasigayi, angifuni uqamba manga. Sebefika laphaya bengahleki inhlobo, ubebacakile. uShwabi-ke ngokukhulu ukuphapha uyena osenikeza u-advocate ama-advice ukuthi kumele athini laphaya enkantolo. Uyasho ukuthi kumele usitshele, utshele bonke abantu laphaya ukuthi thina samadoda ahloniphekile. uDr Mnisi, udokotela oqavile, mina-ke ngilunge lihloniphekile la emphakathini ngoba ngiyikhansela yabo. Usho nje ukuthi asifanelwe nje ukwenza into enje thina. Athi uyazama ukukhuluma u-advocate, athi ima ngiqede advocate, yabona mengase nje lento le uyibeke ngale ndlela le ngikutshela ngayo, ngikutshela mina labantu bazokholwa ukuthi thina sibamsulwa. Lapho uShobane akasacasukile kanje, ucasulwe ukuthi indoda emele ibamele ithuli kukhuluma uShwabi, kodwa yena uShwabi kahle kahle uncengile ukuthi akhishwe ejele. Thesuka lapho uShobane wathi, awuthule phela nawe Shwabi, kade ukhuluma, awukakamnikezi nanethuba elilodwa u-advocate ukuthi akhulume naye. U-advocate akabange sakhuluma, kumane wakhipha envelope e-brown wayinikeza kuShwabi. uShwabi uthe mayifunda lencwadi phakathi kwe-envelope wathola ukuthi-ke hayi sengathi uxoshiwe esikhundleni sokuba-ke ukhansela. Impela umkhandlu mkhahlele ngesicathulo wamkhiphela emnyango. Umane wathi, hayi ngeke, ngiyanqaba. Umkhandlu uxosha mina? Uyazi phela amavoti labantu bebawathola ngenxa yami, awuyilutho umkhandlu ngaphandle kwami. Wathi u-advocate, njengoba ubona-ke uxoshiwe futhi ayikho into engayenza ngalokho. Wabehamba. Uthe mehamba u-advocate wathi, hayibo, wangishiya mina, kusho uShobane. Ngiyezwa kona ikhuluma indaba kaShwabi, mina usangakwazi ukungisiza? Advocate akavaze aphendule. Umane waphuma ngomnyango wahamba. Wayifunda ivaliwe-ke incwadi uShobane ukuthi naye ngekakwazi ukusizakala. Guys, akupheli-ke lapho. uShwabi-ke ube ukubona ukuthi izinto ziyambhedela. Ibhizinisi kumabheketwane, khala ibhungesi. Ngala emkhandlweni bamxoshile, wathi akagoduke ethikwe police ikhanda. Uthe mefika nje endlini ikhanda lamane lamphatha worse because uMangcobo bekade phethe ikesi ugirl neyikhwama ngaphezulu ehamba kulela khaya labo. Umane wathi mengena wathi, hayibo, Mthandeni uyaphi? Wathi, ngiyahamba. Wathi, uhamba uyaphi? Mangcobo wahluleka ukuchaza. Kwabe ngqongqoza ungaraje wangena. Wathi, hayibo, uyangishiya? Ngishiyela lento le, uzokondla ngani lo muntu? Wathi, awu, usukhohliwe yini ukuthi ngakutshela ngesikhathi uboshiwe ejele ukuthi mina ngiyahamba empilweni yakho? Usukhohliwe khehla? Wathi, lalela la, uma uhamba ngifuna wazi ukuthi uzongikhumbula wena, uzobuya ngikudala. Umane wathi ngaraji kulungile-ke, Mangcobo asambe. Bathe bephuma ngomnyango, kubuhlungu enhlizweni kaShwabi. Wayibamba ingane yabantu ngesandla wayidonsela ngaphakathi. Wathi uMangcobo, ngiyeke Shwabi. Hawu ngaraje nengalo yakhe egodliwe yodwa. Wasondela kuShwabi wathi, uzama ukwenzani? Mawufuna uMangcobo kumele udlulela kumina. Lapho uyangithusa-ke methi kumele adlulela kuyena ngoba unengalo eyodwa esebenzayo, le enye uyigodlile guys, ngathi ugodle iqhude. Anyway, umane nje wahleka uShwabi wathi, wathi mfana wami, uyayenza ngempela lento, usuyindoda manje. Kulungile Mthatha Mangcobo, kodwa ngifuna wazi ukuthi ngekudala uzobuya.
yazi uzobuya eze la kumina. Nangampela waphuma-ke guys uMangcobo benongaraje. Eyi uShwabi umane wakhala guys waze washaya isicabha ngesibhakela. Ebona kahle ukuthi umhlaba umphendukele-ke manje u-upside down and ayikho into angayenza ngalokho. Ngala ibhizinisi lakhe liwile, hhayi emsebenzini ugxoshiwe semane walahlekelwa nangunkosikazi ngaphezulu. Impela ngisasho iy'nyembezi zabantu aziweli phansi. Yilezi icubu zabantu akade lokhu ey'khipha one by one. Manje seyiletha imvula empilweni yakhe, imvula le iyamdaxa, hhayi kancane guys, big time. Akupheli-ke lapho. Ngathi-ke uShwabi akusiyena yedwa ukukhala esikaNandi. Nangu noShobane la ziyamnetha naye zakhiwe imvula. Uthe efika nje endlini emva kokuthola ukuthi phela akanayo ummeli ozommela-ke Friday kuleli cala lakhe elikhulu kangaka. Wafica isikhwama simlindile esigcwele zonke iy'mpahla zakhe sise-dining room. Uthe methi qala nangu uma wakhe uSonkile ugirl waze wafaka ngisho iy'buko-ke namhlanje. Uthe suka lapho wathi, ma lo, kwenze njani? Wathi wena ubona kwenzakalani? Wathi ma lo awukazi ukuthi ungixoshe, ngeke ukwazi ukungixosha. Ngikhuluma nje nawe nje u-advocate okade ethi uzosimela, usilahlile ma. Engeke ngikwazi ukuthola ummeli wala kwi-state. Ummeli kahulumeni nje ngeke akwazi ukungisiza kuleli cala elikhulu kangaka. Ngizoboshwa ma. Ngiyakudinga manje ukuthi ungisize ngithole ummeli. Amane wathula nje uma wakhe. Wathi ma lo ngikhuluma nawe. Wathi uthi uhlala phansi wathi eyi. Suka lapho nje, suka nje. Suka uhlalelani phansi. Wathi hayi bo ma. Kusayindodana yakho. Wathi anginangane mina. Into okumele ungenzele yona njengamanje ngicela ungithathele lesikhwama lesi. Ubheka ukuthi zonke into zakho ayiphelele yini. Uhambe. Mewukuthi khona okushodile la ungisendele imessage usho ukuthi ushode ini khona ngizokulethela la ukhona. Ngoba la emzini wami ngisakudingi. Wakhala guys uShobane wabeka ikhanda phezu kwetafula waguqa ngamadolo wakhala. Cabanga ukuthi uMetron uzomdabukela. uMetron waqhubeka wayifundela incwadi yakhe wenza sengathi akezwe nanokuzwa indodana yakhe ikhala la eduze kwakhe. And okuwesi kunako konke mekuthiwa uyaphindela-ke eJohannesburg, iy'ndaba zokuthi-ke kade ehlinza abantu seyifikile nakhona. Umngane wakhe uJabu osebenzela kusona isibhedlela saseJohannesburg umsendelile isithombe sakhe wathi, mngane wami please tell me this is not true ukuthi wena ubhizi uhlinza abantu lapho. Which means i-reputation yakhe ayivaze nje imoshakale la okuhambeni kuphela. Nale Johannesburg la vamise ukucasha khona mase zimnetha imvula, i-reputation yakhe icekeleke phansi nakhona. Which means igundwane guys alinawo umgodo wokucasha njengamanje. Ayike asazi ukuthi-ke iyozala nkomoni phakathi kwalaba. But okunye-ke ulwazi u-undercover uyena yedwa engathi okwamanje angiziboni imvula zimnetha. Mhlampe-ke ubhuti unaso vele i-strategy sokuthi uma sekuba khona i-chapter enje kulo msebenzi wabo obheda kangaka wenze njani. And akabahlebelelanga uShwabi noShobane ukuthi-ke uthi ukuquba kancane abantu bekhohle bese uphinde uyabuya. Ngoba yena hayi cha asizwa lutho, idrama yikho. Abantu nje esibonayo ukuthi bayasha uShobane noShwabi phela. Guys, aphela lapho kamazibela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile. Ngiphathela mazibela